Namhlanje besithi ngesize sikhulume, but I think we owe our final goodbye. And lamaqili-ke ngizalwa nawo athi kuzokhuluma mina. I don't know why. Mhlampe, let me give you a backstory so that nizo understand the person whom I was. A long time ago, there was uQondi. Qondi was Zanele's big sister, who happened to be my mother. Qondi passed away when I was still very young. Lindo and myself, Lindo, my brother. On her deathbed, she called us. Wasitshela wathi, I'm tired, but anginishiyi nodwa. You know ukuthi anginishiyi nodwa. Uyazi ukuthi ukhona uma wenu uZanele. We were very young. We didn't understand at that time ukuthi uyahamba ngempela. But there was never a day where we felt ukuthi asinayo uma. From that day, not from that day, even before, still when Uma was still alive, she'd always been our mother. Oma wayesho nje athi hey hambani ke nje naloma wena ontotosayo. Kwahamba isikhathi kwase khona uYolanda noma Wande. Bakhula. Uma worked very hard. She was always traveling, working, and I'd stay with everyone. Wangithemba uma uthi ingane uyazi ukuthi mangabe ngikhona everything is fine ukuthi ukhona naye. So I think ungitrainile for such a day, but akashongo, and I was never ready. Ukhulile kuma. Ekuleni kwakhe, just a week before I saw the diagnosis yakhe, I broke my ankle. Mina noma sisebenza ndawonye, like side by side. So when I broke my ankle, the following week uma wagula. Sahlala phansi sobabili. We couldn't work sobabili. She'd send me a message ekuseni. Sasikhuluma ngama email no WhatsApp, omunye esekamereni lakhe nomunye esekamereni lakhe. We'd work at 7 sis, we have to work. Sashintshana ke ukuthi uba uvakashela omunye ekamereni namhlanje. Ngelinye ilanga uyatotoba naye uza kumina. The next day ngiyatotoba nami ngiyakuyena. And she'd say things obonayo ukuthi uthini kodwa futhi awufuni ukubona ukuthi uthini. Athi ngiyagula Jabula. I'm sick and it's painful. And she would cry. Uma never cried. So that's when I knew ukuthi she's really sick. All her life, wayengahlukani ne-laptop yakhe. 3 months ago, wathi uyayivula i-laptop, ayivula athi uyasebenza, ayivala athi akufuni. For the first time selokhu ngamazi, she couldn't work. Kwakumfrustrata kakhulu because that's all she lived for. And you could see ukuthi akazi ukuthi enze njani. Wasithanda uma wasibiza this one time. Wasitshela wathi senginikhulisile. I remember very well ukuthi wakhuluma uma wathi what else can we do?
enizokwazi ukuyirana without me. Sangabona futhi nangalelo langa ukuthi uthini. Wabuya wathi family meeting ebusuku. Wathi nayi imali. Nizokwenzani ngale mali? Ngicela ama proposal, ngicela ama business plan from each and every one of you. Sabuya our review. That's okay. This is not gonna work. This is gonna work. This is not gonna work. Wathi qalani. Wagula uma wasibiza wasitshela ukuthi uyasithanda. Many times she would tell us ukuthi ngiyamthanda. The 2 days before she passed away, what hurt me most was uqondi wathi umshiya noZanele when she died. Zanele, before she died, she said ngibambe qondi. She kept repeating ethi ngibambe qondi. And I just don't understand ukuthi umlanda kanjani umuntu angishiye naye. Twice now. I always prayed ukuthi they would never have to live and feel the pain I felt when I lost Uma. But for the second time again, I've lost another mother. But ngiyamthembisa Uma ukuthi ekhaya kohlezi kunjalo. We will keep the love. One thing she knew ukuthi siyathandana thina kakhulu no matter what. And once again, ngiyaphinda futhi ngiyasho ukuthi sinobaba thina. So, siyabonga baba. Siyabonga Gasol. Mthandile Uma. Mthande kakhulu. Uma was obsessed with ubaba. She was obsessed. Kade ngimtshela ubaba izolo ukuthi whenever ubaba mezobuya mekade hambile eSwazini, Uma would aphithize. Uyeza ubaba ahambe ayogrosa athi ubaba ufuna ibeef curry. Apheke kube mnandi ekhaya. Uma engekho ubaba Uma ubesihlinela. But we understood ukuthi ayi ngoba nake senze something ukukhumbula umuntu wakhe. So siyabonga. I just want to say thank you. Thank you to each and every one of you. Nimthandile Uma, namsupporta, ephila, egula, oh my gosh, her sisters, amakerubi, abangani bakhe, Dingiko, Phe, Mam Dion, oh, thank you. Asikaze thina ekhaya bekumnandi ekhaya. Bengabonakala ukuthi Uma uyagula. Every weekend bebeshintshana. Bengahlezi kube nesikhathi where we are sad. They'd come bashiya amakwabo. Uma manje ngoba eshila ubabzulu siyabonga ngokusipha umama usiboleke yena kulezi ikhwathi zokugcina. She was there for her 24/7. Siyathemba usizoqhubeka sibambisane. Yolanda, it's okay. Mawande, it's fine. So cooler. We are gonna call Lindo. You know ukuthi Uma ubefuna ngawe. She believed in you so much. So let's make her proud. Siyabonga to everyone obe involved ekutheni simvalelise ngezizotha kanje. This is her. This is Uma. Yabo manje ngabuya asho ukuthi uyibonile ingqovungqovu engihambe ngayo. So this is her. Thank you everyone. Thank you to our church. Thank you to Aba Ukhozi. Thank you to abalandeli bakhe. Thank you South Africa. Thank you. Zanele's name will live on. We promise. Thank you. Siyabonga kakhulu bantwana bakaZanele.